ubusuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Singahlala phansi bazalwane egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Siyabingelela kakhulu bazalwane. Ubaba wethu, ubaba umthimkhulu. Haya simshayile izandla egameni kaJesu. Simshayile izandla enkulu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibingelela umfundisi Manqele. Amen. Mhlomo. Amen. Amen. Sibingelele ugogo. Sibingelele insizwa, sibingelele intombi bonke nje abakhona kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Asisonke amen. Haleluya. Igama lika Jesu igakhulu bakithi. Alikho igama elikhulu njengalo. Sezwana bazalwane. Igama lika Jesu igama elikhulu. Futhi igama elithembekileyo. Haleluya. Igama esinikezwe lona. Othi uPauli alikho elinye igama umuntu angasindiswa ngalo igama lika Jesu. Ngama nagama okuba kuthiwa uNkulunkulu wayenalo elinye wayengalimisi igama lika Jesu. Hallelujah. So that's why encwadini esiningi uzwa kuthiwa bazalwane uNkulunkulu uthumela ingelosi. Sezwana bazalwane. Iyotshela laba yana. Nawe ifika kuMary lithi iBhayibheli yaya kuye. Yawumtshela ukuthi wena ufumene umusa sifazaneni. Bamtshela ukuthi na uzawukhulelwa uzala indoda nanti igama layo. Haleluya. Lithi igama la uJesu ngoba uyena osindisa abantu ezonweni zakhe. Haleluya. Akufanele ukuthi ube khona kodwa ubungashwananga nezono zakho uJesu ekhona. Ngoba injongo yokuza kaJesu emhlabeni bazalwane ukuthi azokhulula abantu ezonweni zabo. Yeah. Umuntu uyakwazi ukukhululwa ezonweni. Sezwana bazalwane. Awudingi lokuzama lokuyixaka. Uyaka izinto ubheka nalento bazalwane. Haleluya. Omele ukwenza ukuthatha uJesu. Omele ukwenza wena uvela ugeneze njengomfula yongena olwandle. Akazi mfula mangabe iyongena olwandle bakhona izinto ezama ukuyilahla. Kodwa ivele ize neyingodo. Haleluya zonke izinto yongena olwandle. Ulwandle olubonayo ukuthi kunezinto ezingekho right. Omele ulwandle luyikhiphe ngaphandle. Abantu abaningi bazama ukushintsha impilo zabo bengakafiki uJesu. Hamba ngezwakala bazalwane. Bazama ukwenza njani bazalwane? Bashintsha uJesu. Bese bayahluleka. Bese umuntu kunzima ukukholwa. Ngoba uzame vele engakangeni. Haleluya. Awubona umsebenzi akhona kwakho ukhipha udoti. Okolwandle ilona likhipha into engekho right. Uma seqeda ukwenza lokho bazalwane bese niyawashintsha amazi. Haleluya. Bese amazi ebe nosawoti ngoba ngena olwandle bazalwane. Umsebenzi wolwandle ulasha udoti esikhona kwakho. Okwakho ngena olwandle. Keleza njengamanzi ungena olwandle. Hallelujah. Awukhona bazalwane. Sifuna abantu abazokhu bezama ukushintsha izinto. Uzohluleka mntaka. Ake ngiye evesini lami. Amen. Amen. Bekhuluma nje. Kizwa mfishane kakhulu, uzoba mfishane kakhulu. Ungisize Nkosi. My God. Exodus chapter 2. Weyo uzoba mfishane yes. Mase ngilula. Ngozwa lo mpahla leyo. Amen. But I want to say by all means ukuthi hallelujah sibamba yonke letho. Cela bafundele Exodus chapter 2. Ngicela siqale ku 15. Noma siqale ku 11. Hallelujah. Amen. Incwadi ka-Exodus chapter 2 verse 11. Ihloko sithi ukubaleka
Ukubaleka kukaMose. Ngicela ufunde lesi singaphezulu qala verse 1. Sihloko sakhona Ukubaleka kukaMose. ku verse 1 unesihloko singaphezulu. Ukuzalwa nokukhuliswa kukaMose. Ukuzalwa nokukhuliswa kukaMose. Funda lesi sika verse 11. Ukubaleka kukaMose. Ukubaleka kukaMose. Neyithola ke indaba esikhuluma ngayo labazalwane. Amen. Sikhuluma ngani bazalwane ngokubaleka kabantu? KaMose. Ya, ngoba khona isikhathi lana khona noma sesindisiwe okumele sibaleke khona. Sibalekele nempilo zethu. Haleluya. La ungathembi khona lutho. Ungathembi khona umuntu. Nange impilo yakho ubaleke nayo. Yes. Haleluya. Amen. Seswala basalama. Kukhona isula la khona omele ubaleke uzibalekisise. Uthi galo yephuka. Ubaleka nani? Ubaleka nempilo yakho ngani yami. Ngoba baningi abantu abayifunayo. Kusinda abantu abazobaleka. Yes. Lana isifuna khona iBhayibheli ukubaleka kukaMose. Ngala ngathena abazalwane ukuzalwa kwakhe nokukhuliswa kwakhe ngamanye agama abazalwane wayesekhulile la akaze atshelwa bathi makabaleke wayidecide noma wayesekhulile. Funda ku 6 verse 11. Verse 11. Kwathi ngalezo zinsuku uMose esekhulile. Wathi ngalezo insuku uMose senjani bazalwane? Esekhulile. Ngoba khona la fanele afike khona umuntu bese enza inqumo usekhulile. Ayithathele ini bazalwane? Isinqumo. Ngoba usenjani bazalwane? Usekhulile. Hallelujah. Amen. Hayi, khululekani. Amen. Hallelujah. Bukani mina ke bazalwane. Kukhona la fanele sifike khona bazalwane bese decide thina. Ngoba sesinjani bazalwane? Sesikhulile. Sesiyakwazi ukubona okuhle nokubi. Lithi iBhayibheli uMose esekhulile into oqala lethi iBhayibheli wabaleka bazalwane. Wayibona into omele asuke kuyona abaleke. Funda that verse 11. Waphuma waya kubafowabo. Tell me the foot verse 11. Kwathi ngalezo zinsuku uMose esekhulile. Waphuma waya kubafowabo. Waphuma waya kubani bazalwane? Waya kubafowabo. Wayengaphuma ayewazini indawo. Wayengaphuma noma ikuphi la thanda khona. Kodwa wathi mayiphuma la waqonda kubafowabo bazalwane. Ngoba baningi abantu abaphumile baye la bethanda khona. Akwazi uphume wayapi wena. Khona abantu abasuka endaweni right baye endaweni wrong. Kodwa uMose iBhayibheli waphuma la bazalwane waya kubafowabo. Ithina bafowenu. Hallelujah. Ithina sazi indaba yakho. Ithina sazi ukulimala kwakho. Ithina sazi yonke into ezela kuwena. Hallelujah. Ukuphuma ungayi kwabantu abazokulimaza. Ungayi kubantu abazoqeda impilo yakho. Kodwa phuma ufuna abafowenu. Hallelujah. Wengaya noma komba noma kuphi. Lithi iBhayibheli waphuma wayabafowabo. Abanye abaphuma bayindawo wrong. Uphume wayapi wena? Khona baphuma endlini kaNkulunkulu baya kwindawo eziyobalimaza. Baya kwindawo kaNkulunkulu. Baya la bezokhala khona. Ngoba iBhayibheli kukhona indawo oyogenda khona amazinyo umuntu. Nkosi yami. Kukhona indawo iBhayibheli khona indlela alithi bukeka ilungile abeshona umuntu. Bathi isiphetho sawo sikufa mntaka baba. Hallelujah. Bonke bebegijima la khona. Angazi uphume wayapi wena. Ngoba bayaphuma abantu endlini kaNkulunkulu. Baphuma sebezwile. Hallelujah. Sebenambithile bayenza inkosi imnene kodwa baphuma. Baphuma belazi iqiniso.
Hallelujah. Esayazi yonke into aphuma umuntu endlini kaNkulunkulu bazalwane. Ungaphuma wena ke hlala endlini kaNkulunkulu bazalwane. Abekhona izinto ezobonakala ngobuhlezi. Abantu bakaNkulunkulu bazalwane abafuni bakaJesu bahamba naye. Wathi mase bashiya wathi uJesu bashiya nje yodwa wathi hambani niyohlala eJerusalema nihlalele umoya ongcwele. Leli Bible bahlala insuku eziyi-120. Hallelujah. Amen. Uyacabanga lezo insuku ey'ngako bahlezi uJesu beli naye nesethembisa sikafiki esumoya ongcwele. Bahlala 120 days. Hallelujah. uNkulunkulu engekho noma uJesu engekho kodwa behleli bazalwane. Leli Bible ayiniki into abayenza. Leli Bible bangena baya kwi-upper room. Lithi bafika khona bafika bahlala khona bathandaza. Leli Bible baqinisele emthandazweni. Hallelujah. Amen. Uma baqinisele banagama kwakungelula kwakungenzima kwakunzima. Yeah. Sayikhona isithethe sayibadinta. Sayikhona isithethe sayimelene nakodwa baqinisele bazalwane. Hallelujah. Hayi ukuthi sayingeke into sayimelene nabo. Jothi Bible baqinisele nje sayikhona isithethe sathi hey akasekho uJesu liphumani lapho. Hallelujah. Abanye okwezinto elithandayo. Kwakunomama laphana kunabafundisi bazalwane. Babehlezi balindele umoya ongcwele. Bathi lababona abantu bekhaptayo ngihlalele lapho nini. Hambani ngophuza utshwala. Jesus. Hallelujah. Amen. Hambani ngokwenza ukuthi hambani ngojola. Akasekho lo nje buyelana ey'ndaweni buyelana kade nikhona akasekho futhi sathi nini insuku nithi nilindile ngekho. Ngoba ziyalinda into kaNkulunkulu. Hallelujah. Ziyalinda into kaNkulunkulu bazalwane. Amen. Hallelujah. Funda ke sisi funda vele hlala ku-15. Verse 15. Yes. uFaro esekuzwile lokho wafuna ukumbulala uMose. Kepha uMose wabaleka ebusweni bukaFaro. uFaro esekuzwile lokho wenza njani? Hey. Wafuna ukubulala abantu bazalwane uMose. And kade bemkhulisile athi ukhuliswa uyena indodakazi yakhe. Sezwana? Amen. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukufihla umuntu. Yeah. Same boy. Obekuthiwa ayibulawe. Kuthiwa kanjani bazalwane? Ayibulawe. Kuthiwa ayibulawe. Kuthiwa ngesikhathi ezalwa uMose wathiwa akubulawe bonke abafana. Ingane zabafana. Amen. Sabulawa lithi iBhayibheli umama wakhe ngenxa ukuthi embona ukuthi umntwana omuhle lithi wamthatha wamfihla kwiNile River umfula wawuneyinyoka uneyingonyama. Uneyingwe. Hallelujah. Wathathwa wayofihla khona. Uthe safihle seney'nsuku ezimbalwa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli watholwa ile ndodakazi yale ndoda emxosha njengamanje. Uma imthatha uNkulunkulu bazalwane wenza ukuthi atholwe ibona aphinde afihlwe ibona kulo ndawo le lo muntu efuna ukumbulala kwabe ibona futhi abamondlaba emkhulisi. Sesona bazalwane unjalo wathi uNkulunkulu bazalwane uyakwazi ukufihlela izinto. Hallelujah. Kulo ndawo engekho right. Funda ke sisi. Wahlala ezweni lakwaMidiyani. Wahlala phansi ngasemthonjeni. Umpristi wakaMidiyani wayenamadodakazi ayisikhombisa. Afika ukukha amanzi. Agcwalisa imiqende eyophuzisa izimvu zikayise. Wafika abelusi bawaxosha. Wafika obani bazalwane? Abelusi. Benze njani? Baxosha. Yes, qhubeka manje. Kepha wayesesukuma uMose. Wayesesukuma ubani bazalwane? uMose. Wenze njani? Wawasiza waphuzisa izimvu zawo. Ngamanye amagama bazalwane uNkulunkulu odale ichaos ukuthi uMose la ehlezi khona decide ukuthi ngcono abaleke kwangesiyena kodwa bekuNkulunkulu. Sezwana? Yeah. uNkulunkulu wenze lo nto leyo. You know kwesinye isikhathi bazalwane sike sithi
ukuthi mawubheke emuva ubone ngendlela isithethe sezizeke khona uze ukhese uthuka ukuthi usathana. Hallelujah. Kukhona izinto ezimasenzeka in your life. Uthi mawubuka emuva uthi this is a devil. Kanti akuyena uSathane kodwa uNkulunkulu. Kukhona izinto ezimasenzeka kube ngathi uSathane ozenzileyo. Kanti uNkulunkulu awubhidisa isidleke. Yeah. Kanti uNkulunkulu oxova izinto. Ngoba kunezinto eseyibonile. Ngesikhathi ngifundela ngiyabona ukuthi cha uFaro bengenalutho. Kodwa uNkulunkulu befuna uMose ayonlekelela labo ntombazana besenkingeni. Hey. Saswala bazalwane. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukunyakazisa. Kanti kukhona la esekuthumela khona noma akubonele khona bazalwane. Hallelujah. Amen. Kadela ke sisi. Lapho esefika kuRehuweli uyise wathi yena yini ukuba nisheshe nibuye namuhla na? My Jesus. Namhlanje basheshe babuya namhlanje. Yini namhlanje? Hallelujah. Amen. Manje namhlanje bazalwane. Basheshe babuye. Ngoba sekukhona indoda emfuleni. Bakithi. Efike yabalekelela. Hallelujah. Yashaba fana kade behlula. Ngoba khona indoda khona. Othi umuntu mayemukela bazalwane noma mhlawumbe akudodiloloje abadimoni. Ababibla yakho kodwa mase ufika le ndoda ekhaya Jesu. Oh hallelujah. Kuyabonakala basekhona uJesu. Lamantombazane abephuma ekhaya ahambe nezimvu aphethe isitsha ayokhela izimvu amanzi. Yeah. Lezi zimvu lezi bazalwane bekuyifa lasekhaya kubo. Ubaba ayikho abecebe ngayo ngaphandle kwalezi zimvu lezi. So uma bengayi ukuyiphuzisa zazizofa. Sibuya ukuthi asiwathola amanzi. Wayengenayo indodana. Wayengalamadoda asikuphela bazalwane. But noma kunjalo iBhayibheli wayewathumela eyophuzisa izimvu. Uma efika lapha aphuza khona izimvu. Lithi iBhayibheli kwakukhona abelusi. Abelusi babewaqinele lamantombazane. Hallelujah. Ngoba babe ngayiphathi isitsha abafana zokha amanzi. Ngoba babazi ukuthi akhona amadodakazi ezezokukha phathi isitsha. Laba bafana kwakunzima ukukha amanzi. Babehlala belinda lamantombazane. Ngiyazi umuntu umuntu ukha amanzi angithi. Bawakha amanzi kodwa mase begcwalise lapha isitsha khona bese kuthi abafana. Hallelujah. Mase bekhambile into ababeyenza zazi intathu isitaba besenza kulamantombazane. Hallelujah. Babethi uma bevumbuka into oqala lithi iBhayibheli babefika bewashaya amantombazane. Bese nje bazalwane bewashaye. Uma beqeda kwashaya bese bewaphutha izitsha zabo. Uma beqeda waphutha izitsha zabo bese bewaxosha. Bese ayabaleka lamantombazane. Lento yenzeka yes and yes. Bafika bareport ekhaya. Hallelujah. Kusho ukuthi akekho umuntu obe namandla ukusiza amantombazane. But akusho ukuthi uma kufika wakhala iduku emfuleni bazalwane kusho ukuthi ngeke saye kusasa. Lamantombazane abengayeki ukuya emazini noma aze afike eshawe emfuleni. Noma azi ukuthi kune-challenge yokukha amanzi uyophuzisa izimvu kodwa ayovuka ekuseni isekhona imvimbi emisha. Hallelujah. Zizofa izimvu sambe siyokha amanzi bafike bevuka abafana abasekhaya bebathi ukuthi njengoba belimele nje bethatha 5 hours bahlangane nenkinga emfuleni yabafana yabelusi. Amen. Noma bebebuya late bebe-understanda abazali ngenxa ukuthi bebazi ukuthi ayikho into engenziwa zingane zethu. Hallelujah. Lamantombazane ayibhekana ne-challenge kodwa
kodwa noma kuna challenge ungathi challenge yabo yayibaphushela phambili yayibenza bengami yayibenza bengahleshi haleluya bayakhona wathi basibelela khona uNkulunkulu esezulwini enyakazisa indoda abazalwane oh haleluya uMose uphuma ngendlela engekho right wenzani uMose na kukhona abantu abamthabule kukhona abantu ababulawa induku bengenaqala uyazi ngifuna ukuthini namhlanje ngifuna ukuthi ungavumi abafana bakuphuca izitsha zakho ntombazana Hey, Nkosi yami. ungavumi abafana bakuphuca izitsha ntombazana yakho Hey. ungavumi abafana bakuphuca izitsha zakho awunake mpazana ngekhuluma ngithini Ngaphuca abafana. ungavumi abafana bakuphuca izitsha zakho My God. zintathu izinto esazizwa abafana kulamantombazana haleluya abafika bethela induku wona bese bethatha izitsha bese beyawoxosha amantombazana ahambe lamantombazana izitsha engasekho zisele kubafana kubelusi kodwa lamantombazane ayabuya ngakusasa nezinye izitsha abazalwane aphela kulomthombo lowo odabafana beshawa haleluya ungathi bathi mathatha lezi zitsha lezi siyabuya kusasa nezinye izitsha Hallelujah. uma nithatha futhi siyabuya nezinye izitsha abazalwane wafela uNkulunkulu khona eshintsha khona ngoba khona isimo esinyazi uNkulunkulu ezolini ungayeki ukuze endlini kaNkulunkulu Hallelujah. until uNkulunkulu azahlangabezana nesimo sakho Ay, Jesu. My God. Ay, hallelujah. ungayeki uze endlini kaNkulunkulu noma uyabona into zakho sibambezelekile noma uyabona ukuthi impilo yakho haleluya ihamba ngonyawo lonwabo noma uyabona imithandazo yakho ungathi ayiphendulwa uNkulunkulu usakhulula uMose wakho uNkulunkulu usashela uMose wakho lalela ngesikhathi sashela uMose ozohlangabezana nezidingo zakho nawe bonakala ulwa nenkinga yakho uMose akafikanga bazalwane amantombazane engesanga emfuleni wabafica emfuleni bathi kubuhlungu lamantombazane abafana bafike bethatha izitsha zabo ungavuma abafana bethatha izitsha zabo haleluya ungavuma abafana bethatha izitsha zabo Hallelujah. ungavuma abafana bethatha izitsha zabo Oh, Jesu. noma seyithathile but keep fighting for izinto ey'thathwe Hallelujah. uyazikhuluma vele ithathwe kalula nje zithathwe kanjani ithathwe kalula nje lamantombazane uyabona ayengasakwazi ukulwa nabesakhaya babe-understand uzwa mayefika ngalolu suku namhlanje uba kukhonto enzekile babefika losuku lolu bazalwane uyazi ukuthi ubaba wabo ngoba wayesemdala wayazi inkinga yabo kunombuza ubuzayo namhlanje uthi madodakazi kwenzeke kanjani namhlanje nashena kwenzeke kanjani ngoba unamali kwenzeke kanjani ngoba usebenzi kwenzeke kanjani ngoba umncane haleluya namhlanje kwenzeke kanjani hayi kukhona indoda namhlanje Ay. namhlanje uNkulunkulu uthumela indoda Hallelujah. abesane nesimo sakho Hey. yakusiza empilweni yakho yodinga usizo wena Oh, Jesus. indoda ezokusiza wena Yes. Hey. uyabona ubaba ukuthi namhlanje khona into amadodakazi amahlangabezene nayo Hey. lalela wena usathane uthatha impilo yakho haleluya ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi iyabuya impilo yakho egameni kaJesu Hallelujah. noma ngabe yini usathane ayitshontshile ayishithile kwani yabuya egameni kaJesu wathi uNkulunkulu ayibuyisa izinto haleluya wasukuma uMose bazalwane umesukuma uMose wayasukumela into eyiningi wayolanda izitsha
zabafana. Ziyabuyisa izitsha. Yebo. Ziyabuyisa izitsha. Oh, hallelujah. Hayi, hlangana nozobuyisa izitsha zakho. Hey Jesu. Ungahlangani nomuntu ozofika ugcwele akushiwe empty. Kodwa hlangana nomuntu ozofika empty akushiwe ugcwele. Androko sathala baba. Wena manje ahlangana nawe kuyintombi yakweli kweli. Kodwa akushiwe empty. Akushiwe akushiwe dakuka. Quando Jesus bazalwane uzofuna abantu abayenzi abantu abakhukuzinga shayiwe uthumele lokho nje kule ndawo. Oh, hallelujah. Obani abaphukuzitha, obani abashayiweyo, obani ababegcwalisele empty njengamanje. Where you never represent come as you supposed. Akakumele ukhezeshe kumele ngayo. Hey. Wafika izinto wathidela. Hey Jesu. Wabuyela emuva wena. Sahamba izinto. Kodwa singabuyiswa namhlanje. Hayi indoda ebuyisa izinto zakho. Jesus. Yabona lezi nsuku. Ushumela abantu. Hallelujah. Abazitsha zabo ithathiwe. Bahlabelela abantu abanezitsha ithathiweyo. Hey Nkosi yami. Bahlabelela kanti izitsha bazalwane. Zithathiwe. Azikho zithathiwe. Kodwa singabuye nomshali izitsha zakho. Khona indoda evela phezulu. Hey. Uyazi namantombazane ayingazi ukhona uNkulunkulu ezulwini. uNkulunkulu uyaphendula. Wenza indlela. Hallelujah. Amantombazane esikhathi ekhamanzi ayewakha wabekela phansi ukuthi ngeke sifike egcineni bengafikile abafana. Yes, ngaphela bathi mabeke bathuvumba abafana. Bathi sithenile. Awuna namhlanje bebona ayikho into enzima njengokushawa into eyodwa. Ya Nkosi. Njengokhuzuka entweni eyodwa njalo. Yebo njalo uyikhuzula into eyodwa nje. Njalo ushawa into eyodwa wena. Amen. Isona nje osuvuma wena sisonke ekhaya kini. Ukhuzula nje into eyodwa. Noma usufika eduze kwakhona awusaboni manje ukuthi ngihlale ngikhuzuka la. Ake ngakhuzuka, uhlale ngikhuzuka into eyodwa njalo. Ukhona indoda lapha eThekwini. Bake babhala ukuthi inkunzi ikhuphukile, angazi ikhuphuka kanjani. Inkunzi njani? Ikhuphukile. Hallelujah. Ikhuphukile Nkosi. Wakhona indoda abahlali beyibamba njalo kulo ndawo leyo. Hey bakithi. Elingana lendoda yashintsha. Ishintsha manje ukufihla imali yayo. Kodwa still izohamba endaweni eyodwa ngithi. Yeah. Namhlanje wadayisa abafazi bayo. Ngihamba yothenga isinkwa. Yasingopha, yakhipha umphakathi, yasithatha imali yayo, yayifaka phakathi, yasivala isinkwa yavala, yasifaka ubhakha wayo, yahamba. Manje ekhamba baba namhlanje hey baba usiphathele. Athi Mike. Sezamqeda lo baba lo. Asiniyeke namhlanje. Ngoba nje sithatha isinkwa sakhe. Hawu bakithi. Kodwa yini? Basithatha Awe. isisodwa. Sasinemali. Hallelujah. Yes, lendoda njalo bayifika inalesibili somtshontshe izinto. Hawu kodwa Nkosi. Inalesibili njalo bayifika ikhuzulwa abantu abamodwa into eyodwa. Uya kukhona amantombazane njalo bayikhuzula abafana bona. Abasakhuzulwa izinto. Umkhuzulo wodwa. Mama futhi umkhuzulo ayiningi. Boys to men. Hallelujah. Sesiyathandaza. Now let it happen bazalwane ubaba wabo. Uma befika. Uthi madodakazi ami.
kwenzeke kanjani namhlanje ngashesha. ngoba ngiyanaza nibuyi ngenayo imhosini Awu nobaba uyazi. angibuyi namhlanje Hey. angibuyi ninganayo imvimbo futhi angisheshi ubuye namhlanje kwenzeke kanjani haleluya emfuleni bekukhona umuntu owasizile amantombazane nami amagama njengoba lokho eshayeka egilwa ukuthi akekho umuntu obengabasiza nawe namhlanje uma ungayeka umsiza uJesu impilo yakho isengozini bayashoke amantombazane kwenzeke kanjani sengiyathandaza bathi hayi namhlanje uNkulunkulu uzakumbeka sithende sithi vumbu siyakha sesothwala baqhamuka belusi basithela ngenduku bathatha isitsha sakuchitha sabheka ngale kodwa sithesa nake lokho lili iBhayibheli uMose wayefika wahlala eduze lomthombo wahlala phewethu babe ngomboni haleluya now waqhamuka angazi amantombazane athini kodwa wathi masukuma la uMose intayenza walwa nabafana washaya abafana wasebuyisa izitha lalela wangagcina ngokubuyisa izitha iBhayibheli ngalesikhathi leso kweshayela uMose wayokha amanzi wakhela amantombazane amanzi haleluya ngoba safika manje uJesu empilweni yakho uma safika uJesu kuyashintshwana manje uJesu yena ongena endaweni yakho uthi baba hawu iphi lo ndoda leyo bathi bakungayi simshiyele emfuleni simshiyele emthonjeni uthi angibani nomlanda ezothola isikwa naye haleluya hambani umlanda lalela kulawo mantombazane-ke eyodwa yawo wagcina senikezwe yona wagcina seyishadile haleluya kulawo mantombazane lawo nansi into esengithandaza ezakalayo la mantombazane onafika ekhaya naye mistake ezileyo ashiya umuntu osizile emuva ashiya umuntu oprovidileyo ashiya umuntu bazalwane haleluya obavikele bashiya umuntu obadivileyo esandle somubi kodwa bahamba ne-report bahamba nombiko bahamba ngendaba kodwa bashiya umnikazi wendaba emuva haleluya ilento ezwabantu namhlanje bazalwane uJesu bamshiya emuva abazalwane abanawo uJesu empilweni yabo ake sithandaze namhlanje Oh Nkosi yami. ngiyakwazi umzalwane sesiyathandaza cela ukuthandaza nawe mhla sesiyathandaza ngiyakwazi umzalwane